Fika izwi uma nginalo muntu wesilisa elithini simdedele manje imdedelele thina. Hayi-ke uma ngabe sengithi ngiyamlokhuza ngithi manje ngiyalilalela kube ukuhamba kwakhe lo muntu emhlabeni waphinda futhi njalo nje manginomuntu wesilisa onemali ngakuba bengibacashela mina ngihlala endleleni besilisa kodwa imoto engibona izulazula ngalapha engakhona beze bezama indlela ukuthi ngize ngiphume ayike ngiphume manje yabona nje babeyiwela nje hayi mangabe sengimtholile futhi make kwenzeka lo muntu wafa into ekade nginothisa ngoba besebenzeka izikhathi eziningi nje impela make wafa ngibone ngandelwe imali ngenye indlela ngiyibuza ukuthi how come. Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlonhle nophapha ekhanda ehlana sezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sanamukela siyabonga futhi ukuthi imengxenye yomndeni wethu okhulu usuku nosuku le iBlack Life TV igama lohlelo ke izimpande zama-Afrika umhlaba wonke jikelele xoxa ngeyinkinga ezithinta abantu endabeni yokuthwala naseyindabeni zokuthinta imithi nanokuthi ke babe xa kuyini bese bafike lapho sizobuza lezo zinto imibuzo nje sinayo ethi ayihlubudlu bekhasini igama lami King Sichaka ngokaluqa ethi zothi Sichaka seyishaya empunyelo mfoka amanxiza kancane ayidedela intombi abesona ubhambathe emhlana amakhola malala nomunye indawo ava ukhwifela ngenhlikihlikana esithinde ehlikiswa amagidangoma semntubatuba untaba zakhe ehlele khopha nemhlaza aphuma kanjani mahlombe abanzi ogijimela inkinga athi akunalutho awuthi nginiyeke nazo nethi ngidle idatha leni kulungile asingelo dabeni sizwe ukuthi sihambe lisethe usuku namhlanje sithini sabona nkosazana. Yebo sawubona. Ngiyaphila. Yaphila njani? Hayi mina mangibona abantu besimame nenhlala ngiphila ngiyasho ukuthi ngaza lo muntu wesimame shuthi wangikhulisa kahle khona ukuthi ngibona abantu besimame nje bese ngijabula ukuthi hayi owamca sengijabuliswa ukuthi nje nami ngakhuliswa umuntu wesimame. Alright God? Yebo ngiright. Sibonga mntaka mama. Ake sizwe kubani usisi? uDelisiwe wakaNdlovu. Gotcha. Yebo eMachobeni. Alright. eMachobeni. Ukhulela eMachobeni straight noma una amakhaya? Ngikhulele khona. Awuna amakhaya. Nganginawo amakhaya. Kanginako konke angisathanda ukwasho ngenxa yenkinga sasuka ngazo. Oh hayi ngiyabona impela ukuthi into nje ongayingeni indaba ukuthi wadalula. Right ke asingene odabeni ke silandise mhlambe ngokukhula kwakho oqala sizwe ukuthi usisi ekhuleni kwakhe emachobeni la mawubheka ngakolindelana. Asenanda kodwa kwenza udabule elindelana shone ngale. Yebo. All right. So sichazela ke sisi ukukhula kwakho ukhule kanjani? Ngikhule ngomuntu nje owayengenabazali wayethandela impilo enhle emnandi nje wayefisela impilo emnandi njengokuthi nje ngithole umuntu orich empilweni yami. Okay ngithe mangabe ngakhula ngangumgodi unganukwanjani ngishime ngenye indlela ingekho indoda efuna ukuza kumina. Okay ungashayelwa nje wena. Ungashayelwa nje bengakudlalisa ukuthi umuhle. Obo. Ngiphopothe ngibe muhle ngihambe ngize ngibuye lutho. Hlule kusophafile. Ngisho sengiphafile. Hawu sis, phaphafa gogo re. Hayi ke ngibe sengixoxela abangani bami kwadla ukuthi nginabangani ngahlangana nabangani nje abawu2 abantu right nje. Sure. Nje empilweni nje be right sengiyabaxoxela ukuthi hayi mina abangani bami nalenkinga kanjena ukuthi nje ayi akho ngisho yodwa indoda ebheka ngimina ngisho ngathiwa ngilungisa kanjani. So ke umngani wami wathi hayikhuleka mngani wami khona umuntu engizokusa kuyena so wangixhumanisa nalomlisa waseNigeria. Lo mlisa waseNigeria ubese nginikeza ezinye ingcabo nomunye umuthi kwesitaputapa engazange ukuthi owani okay. Ayi emva kalokho ke ayi bese sekuyiwona amadoda angifuna lapha engakhona. Hayi ngihlangana nabantu besilisa ke abanemali bayilethe kumina kube ibona bayizelayo bayiwela nje kumina. Hayi kuhamba isikhathi nje nginothise nje ukuthi hayibo kuthe kusuka fika izwi uma nginalo muntu wesilisa elithini simdedele manje imdedelele thina. Hayi-ke mangabe sengithi ngiyamlokhuza ngithi manje ngiyalilalela kube ukuhamba kwakhe lo muntu emhlabeni waphinda futhi njalo nje manginomuntu wesilisa onemali ngakuba bengibacashela mina ngihlala endleleni besilisa kodwa imoto engibona izulazula ngalapha engakhona
beze bezama indlela ukuthi ngize ngiphume ayike ngiphume manje yabona nje babeyiwela nje yeah hayi mangabe sengimtholile futhi make kwenzeka lo muntu wafa into ekade nginothisa ngoba besebenzeka izikhathini eziningi nje impela make wafa ngibone ngandelwe imali ngenye indlela ngiyibuza ukuthi how come ayi ngagcina sengibona lento ukuthi ayibo ngesikhathi kufika lelizwi mangabe lifika nami ngivume ngenhliziyo ngangisuke ngingazi ukuthi kwenzeka kusuke kuzokwenzeka kanje ngithe noma ngasayifuni lento ukuthi yenzeke ngazama ngayo yonke indlela ngazama ukuthola usizo ke lutho usizo so nje mana ke ngifuna ukuthola la mhlawumbe ukubuyela kancane emuva uthi wena inhloso yakho ukuthola abantu ngoba wawunenkinga ukuthi ushimile ukuthi ngishimile ufuna nje abantu ongathiwa uthole ufuna ukugeza nje ukuthi nawe ubonakale emadodeni ngifuna ukugezeka nje mina ngibonakala emadodeni kodwa isikakhulukazi ngithandela abanemali alright so uma ufika ufuna abanemali wafika wakasho kulomuntu waseNigeria ukuthi wena inhloso yakho yini cha angishongo yena kwaba ngasuthi unginikeza umuthi ukuthi ngiqame emadodeni nami ngikwazi ukubonakala ngikwazi ukushela yeah hayi kanti usenginikeza into esasithwalo ngoba ngagcina sengathi ukuthi sengithwele kodwa manje ngithwele ngamadoda ayizigwili so lamadoda uhlala isikhala singana nawo before ashona mawubuke bekube inyanga hawu bekube inyanga uthi yabona abanye bekungapheli ngisho inyanga indlela bade kuba into esheshayo ngakhona nje anibi nangane kunalutho hayi besingabi nangane besingabi nangane futhi angazi ukuthi bekwenzeka kanjani nje ngibonge lokho nje ukuthi bekungenzeki ukuthi ngisibe nengane mangaka amadoda asehambile nje ethandana nawe owabonini mhlamba u11 hayi mhlamba se11 phela ngoba ngikhumbula enyangeni eyodwa abamabili hawu ahamba njena yini badliwa yini mabekhala bakhala ngani sokubagolisa velane nje umuntu uzwe nje khala ngento encane omunye wafa ngizothini wafela phezulu kwami ngoba vele wayibhonqa nje wabe sekukuthula kwakhe phe kwakho like inibhizi yebo sasibhizi siphezulu komsebenzi kuhamba kahle wavelani waqinileka phezulu akabulawa ngobumnandi ngicabanga ukuthi akubumnandi ngoba ikhala kakhulu bantu imana ke kulezi zinto osukunikwa zona ayikho into owanikwa yona mhlawumbe efaka esithweni sangasese ikhona kwakhona ngisho kungena ukuthi nje umuntu wesilisa uzoyithola ngakhona yabona ke lapho ngicabanga ukuthi nje babebula loyo wafela kumina abulawe lo ngoba mangikhumbula kahle baze bababili so nje so njengamanje sengifuna ukuthola ukuthi ke uyamazi umuntu akunika lento wenze njani uyabuyela kuye uyakhuluma naye uyamchaza ukuthi kwenzakalani and uyaveza ukuthi uyayithanda noma uyithandi kwenzakalani ngiyabuyela ngiyamthatha ngisayidingi lento ngangafuni vele into kanje ngangifuna nje ukuthande kanje kuphela emadodeni hayi ke uthi mina yazifaka mina yazikhipha angisaze ngapha ngangicela mina ukuthi nje into esimonyo like ukuthi nje mangiqhamuka emadodeni akwazi ukuthi angibone khazimula uthande hayi kodwa kwagcina ngase sekuhamba ngendlela yayisengiphatha kabi ngisengilandela namaphoyisa ke cha sengilandela namaphoyisa eyiphenya indaba yami ebheka ukuthi akukho mhlawumbe masingcwabisana mhlawumbe engijoyinile mhlawumbe insurance ukuthi mhlawumbe ngifake lamadoda phakathi hayi abheka athola ukuthi cha akukho lapho engakhave khona kodwa nje ngagcina sengumuntu omubi nje osabekayo ke nje nanakubantu but isimo sakho sempilo in terms of imali sinjani ngoba uyasho ukuthi mangabe kuhamba umuntu kuvela imali sinjani are you happy ngokuthi unemali noma ngi happy ngokuthi nginemali kuba nemali ngihappy vele imali vele iyona into esiphila ngayo iyona into engiyidingayo vele njengoba ngithola amadoda rich akhava isikhala sokuthi angisebenzi so nje ngihappy kahle kabi ngemali okungiphatha kabi lamadoda lawa lenze ingane zabantu hayi ke kugcine ke amadoda eselokhu sefika nezingane zawo like umuntu uma enengane ngaphandle ufika nayo afike nayo kumina mayine ngane ngaphandle afike nayo kumina hayi ke manje step mother nje ngangithanda izingane zabo kodwa imibuzo yaba sekutheni ingane phela ziyakhula ziyayibuka yonke lento ukuthi hayibo baba nebefike nathi
sigcine sesisele nalo mama bacela sebe nembuzo kanjani manje mama bapho baba ubenzani kwaphela nalo ukhala ngokuthi naye ifike nowakhe nami angifike nowami bonke bathi bafike baphi benza njani lezi ngane inobaba abangafani lobe kushintshana la behamba emhlabeni isalela ngisho umabaza abayilandi isuke ifike nje nobaba bahlukene nje kodwa sure so nje wena nomuzi wami so that is why kulula ukuthi amadoda azohlala nami ngale uthi nishadile and stuff nginomuzi phela into engishoda ngayiyona indoda hayi ke gcina sekwenzeka leyo nto ke leyo hey angazi babukela Black Life TV manihlele emakhaya ubungula nibheka nje lolu daba nelibuka kanjani nina kodwa izinto ezifana lezi zijwayele ukwenzeka ngoba abantu abake bafikile abasixoxela ngento ezifana lezi ukuthi bayazazi zenzeka ekuthenini mhlawumbe umuntu abe namadoda nje okuthiwa ke anemali alethi imali kuyena athwale ngalokho sikhuluma ngenele Queen abanye bengafuna ukuvela kwicamera abanye basixoxele bengaphandle ngiyakhumbula nje ngelilanga ngilapha eGoli ngihleli nabanye osisi nje phansi bengixoxela bengilandisa ngendlela abasebenza ngayo besho ukuthi bona selokhu kwathi inhlobo abazi nanokuthi kukhona into ekuthiwa iCovid ngoba ba ama-millionaire through amadoda anemali avele attracteke beseza kubona asiyazi yonke ke lento siyayiqala nqa ukuyibona nje ezweni emhlabeni wonke jikelele nakho kusisi namhlanje sixoxela yona asazi ukuthi wena mawuyibuka nje lento ikanjani iyaphila ayiphili mawucabanga iyiphi indlela yokuthi lento ingaxazuleka ngakhona sesizake manje endabeni ukuthi wena ufuna usizo ke sizo luna oludinga njengamanje ngoba imali uthi ikhona imali kodwa futhi ukusizakala kwami nganoma kuzobuhamba kwemali kodwa kona ngiyalidinga bandla usizo lokuthi nje ngilapheke ngingabisaba khona lento ebulala abantu kahle kahle ngisafuna ukuqhubeka nalento ukuthi ngithole amadoda anemali kodwa ukubabulala cha angifuni ukuthi kuba ngathi sebephenduka umhlabelo ngoba sibaphenduka umhlatshelo impela manje kodwa nje ngifuna ukuphila impilo emnandi enemali mawucabanga kuba akwenzeke nigumlelane ngabe bayafa ngaba bafa okusho ukuthi mhlambe ilento engayifunikezwa umlisa lo waseNigeria athi angifa ngaphansi iyona engisolayo isithelo sentokozo leso sibulala abantu isonpele yo so now makuthiwa lento iyaphuma kuwena ubuyela phansi uba broke noma ubuyela phansi awusathandwa umuntu soba buhlungu phela lokho hayi bekuzoba buhlungu bengifuna ukuthi nje kube ikhombo kube ukuthi iyaphuma kodwa ngiqhubeke ngibe wealthy nje ngibe nemali ukuba rich kona engikuthandayo ngoba impilo emnandi enemali manje tshela mina ke abantu abakhula nabo mhlawumbe like odadewenu obhuti bakho bakhona mabekhona baphila kanjani bayibuka impilo ephilayo baye bathini mawukhuluma nabo about situation obhekana noma bayiboni angikwazi ukubatshela ngoba angikwazi ukuthi ngibatshele ngoba into eyihlazo kahle kahle njengoba nje inzima kakhulu lempilo engiyiphilayo kwayibona bayabona ukuthi kunemali kodwa futhi manje abazi iqhamuka kanjani so mangathiwa ngiyabatshela ama challenges engibhekene nawo ngenxa yokuba nemali kwami bazobona ngathi ngizovele ngithwale ngomndeni manje angikwazi ukuthi ngibatshele angikwazi ukubikela umndeni so mawuyibuka wena kudala vele ukukhule kini ekhaya mhlawumbe beside emakhaya la ungafuna ukukhuluma ngawo yayikhona into ethi kusebenzisa imithi egcekeni noma mhlawumbe into eqale ngawe nje iqale ngami Nkosi yami sure hayi iqale ngami bandla hayi ekhaya bebengayazi indaba emithi kwaba isondele echibini yebo kanti ngoba wawungathandwa abantu besilisa kwakunjani ukuthandwa ekhaya wawuyingane njani ekhaya babekuthanda ekhaya bakwamukela uthando oluthola ekhaya kubazali kahle kahle ngangingane nesidinyana nje ingakho ngase ngifuna uthando kubantu besilisa ugcina usufuna uthando ngaphandle mabo ungatholanga uthando ekhaya okay kubona-ke lokho kwangenza ukuthi ngize ngigcine ukuthi ngizizwe ukuthi nje uma ngithandwe amadoda nje impilo yami izoqhubeka wena nje wawusuphile ethi nje mawuthandwa umuntu wesilisa nje ubaba ongenayo ubaba wayekhona so lo unjani ubudlelwano bakho naye wayebuka uyisichitho onyana ngangingane enyama nambana nje ngisho nje ngakho nje uthando ngase ngilifuna kubantu bangaphandle so ngaqase ngilifuna ngendlela errong ngoba ngase ngilifuna
emadodeni. Ngichazele sisi ngoba ngifuna mina lento ukuyithola kuwena ngoba wena umnikazi wayo ukuthi ngesikhathi udecide ukuya lapha endabeni yenyanga yofuna lezinto ezifunayo wawungakazi uzwa ngento ekuthiwa ukuthwala. Ngangakaze ngizwe ngangingakaze ngizwe ukuthi ukuthwala kuyini, ngangeke ngizwe nje kudlalwa nje ngelokhuza ngezinto eziyinyoka ngithi kodwa ayikho umuntu okaba nenyoka endlini. So nje ngangingakaze ngizwe nje kahle kahle ngazo nje ukuthi isukaphi yaphi. Akuyinto nje oyizwa idlula ngabantu bexoxela. So masufikile ke kwakungafika emqondweni wakho ukuthi kungadinga ukuthi usacrifice ngabantu bakini. If kwakuthiwa sacrifice ngabantu bakini njengoba kufa labantu besilisa ungavuma abantu bakini bafe ngoba uthi babe ngakuthandi vele. Hayi nabasekhaya impela hayi bandla ngangizokhetha labo ngona ngizobakhetha impela ngangibona ukuthi labo abangizwile-ke laba ngoba phela awuyikhetheli uzokhethana Nkosi futhi wena ngezindlela uthi ukuba wawutsheliwe ukuthi kuya sacrifice abantu bakini noba vele babengakhonzi lo unganikela ngabo anganikela hayi kulungile. Asivalela mhlawumbe siboka ukuthi ke mhlawumbe kokuzayo sikhuluma sifika mhlawumbe sisi awusitshele ukuthi ke mhlawumbe ngokwakho njengamanje uthi uqakusela ababukele ekhaya udinga umuntu ozokwenzani kuwena. Ngidinga umuntu ozosisusa nje lento khona lento angazi kodwa angazi ukuthi kahle lesithwalo ngisasifuna. Ngisho kwaye lesi sithwalo ngisasifuna kodwa futhi ngokwami ukufisa bengifisa imali ingasuki iphela. Kodwa kusuke lesithwalo lesangisafuna ukuthi kube khona abantu abafayo ngegama lami. Kodwa nje isithwalo sona cha ngoba ngangivele ngingashongo ukuthi ngifuna sona. Leso sithwalo sihlele emthonjeni wenjabulo. Sihlele impela kuwona impela umthombo wenjabulo. Manje nje akusajabuleki. Ngoba uyazi unajabulisa umuntu athi uqulekela phe kwakho noma uyiqulekela seyedwa. Yabona nje manje akusajabulisi. Injabulo yakhe imawala. Izakala. Okay, asambeni ke sizwe ukuthi ababukeli bethu beBlack Life TV nizophawula nithini. Siyanazi ukuthi njalo angigethi maniphawula into eqonda engqo. Futhi abanye ke siyasizakala ngembono yami abeyiveza nje iyasilekelela kakhulu ekutheni sikwazi ukukhulisa uhlelo siyephambili sithole izinto esidinga ukuyithola. Ake sizwe kulolu daba nizophawula nithini lapha e-comment section. Ningakhohlwa subscribe nilike engane zakwethu uyibuka ivideo iphele ukwazi ukuqonda nisakahle phawula ngento ephelele. Ungajaha ukuthi am first commenter noma ngoqala ukukhomenta ekubeni uzokhomenta ngento isitori sakho ongasazi siphelele silinde siphelele sibuka sonke bese ke uyakhomenta. Nanenye into kubalekile ukuthi masingabantu sibheka izinto esiphawula ngazo singahleli njalo sinegative okunye sikubheka okupositive so that sizokwazi ukubona ukuthi sikhula kanjani endimeni yokuhlaziya izinto nokubuka nokucubungula. Igama lami King Sicaka ngakho loqala eBlack Life TV igama lohlelo impande zama Africa Peace and Love. Nisale kahle.